Othisha ababona onini benganzeni, othisha abanikezwe isilabhasi uhulumeni befundise lokho abakunikeziwe bephume behambe. Musana ukuthatha amaphutha enu niwambathise isikole, ingane yakho mayisikhulelwe ngixeka isikole, ingane yakho mayibhema ama-drugs ngixeka isikole, ngenxa yokuthi kubahluleke nini ukuthi ninakekele ingane zenu ngendlela efanele. Uma uhluleke ukunakekela ingane yakho ngendlela efanele yeke ukuthi kuyamithwa kulesa sikole kubhenya ama-drugs, ubukuphona njengomzali yini indaba nithatha ama-responsibility zenu niwambathise othisha. Uthisha ufundisa kunikeziwe, hayi ukugada ingane yakho ngokweside lempilo. Umuntu akanakekela ingane yakhe ngendlela efanele ukuze ezogwema ukuhamba egxekala endaweni e-wrong. Ingane zenu ziphatha ikhala ezikoleni, ingane zenu ziphatha into ezisabekayo esikoleni, zigila imikhuba esabekayo. Ingane yakhe iphuma igqoka isikete esincane phambi kwakho, uma isikhulele ugxeka isikole. Ingane zenu ziphatha amafoni o-10,000 rand kodwa nahluleke ukhokha 300 rand be-school fees. Uma kuthiwa nje kunohambo kuyofundwa awunayo imali, kodwa ingane yakho mayifuna itekela 4,000 rand unayo. Worried nge-entertainment engane yakho ngaphezu kwe-education yayo. Yethu mase kufanele iphase ugxeka isikole. Asifundeni ukuthi sinakekele ingane ngendlela efanele, singagxeki abantu aba-wrong ngoba ngeke usithise ndawo lokho. Hlonipha uthisha ngendlela oyihlonipha ngayo wena, niyeke nokudaka phambi kwengane zenu ngoba mase sezonakele zona nizogxeka abantu aba-wrong. Umuntu nomuntu akabamba ingane yakhe ayinakekele ngendlela efanele. Singabe sifuna ukulwa la silwa ukuthi uma kubiza umhlangano abazali kufika abazali abawu-10 kwisikole esinabafundi abayi-1000 kodwa nisinifuna ikusasa elingcono lengane zenu. Umuntu nomzali akanakekela ingane yakhe ngendlela efanele. Niyeke ukufuna ukubukeka nibahle nithenga ama-weave awu-10 la nihluke ukunakekela ingane zenu. Umuntu nomuntu akabheka ingane yakhe, akekho uthisha wathuma umuntu elebhawodi ukuthi akayothola umntwana. Wena oziyelile usunengane, uthisha uzofundisa ingane into ayinikezwe uhulumeni, hayi ukufundisa ingane yakho indlela yokuyiphatha. Umsebenzi wakho njengomzali. Yekani ukugila imikhuba la bese nifuna ukuzogxeka izikole. Hayi wele sasikole kuyamithwa, kumisa isikole sinamagumbi okumithisa naye noma isikole sifundisa isilabhasi. Ingane iphume ihambe iyohlala nawe. Uma uhlulekile ukugada ingane yakho yeke ukugxeka indawo e-wrong. Umuntu nomuntu akanakekela ingane yakhe ngendlela efanele, sigweme ukugxeka endaweni e-wrong.